Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usinde ngokulambisa umculo kaMaskandi uKhuzani impungose ngesikhathi evinjezelwa ngabalandeli eWorkshop. Ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi landibona khona le video. Mangoqala sijoyina leli khasi wamulekela igama lami ngosibonga konke wakandwande mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Usinde ngokucela impunzini uKhuzani impungose eWorkshop ngesikhathi evinjezelwa ngabalandeli bembuza ukuthi ufunani la njengoba bekulindeleke imbangi yakhe igcokama elisha. uKhuzani ubonakale evumbuka eWorkshop elandela imonto yegcokama ebisengungwe ngabalandeli njengoba belinomcimbi khona eWorkshop belikade abantu belilindele kusuka lekuseni lithe malifika ntambama kwagcina sekunesiminyaminya kwama yonke into zangakwazi ukuhamba imonto. Emva kwemonto yegcokama bekulandela ekaKhuzani ebingaziwa ukuthi ibivela kuphi. Abanye abalandeli bebesebesuka beya kule monto bembuza ukuthi ufunani la njengoba kulindeleke iqhawe labo. Kusize wona amaphoyisa akwazile ukulawula isimo. Yize noma bekunesiminyaminya emgwaqeni amaphoyisa azamile ukutotoba baqhuba yona imonto yegcokama elisha. ekaKhuzani ke ibilandela yona imonto yegcokama. Kuthe la kuphela khona isiminyaminya eziphambanweni zemgwaqo abanye abalandeli bagibela emontweni kaKhuzani abanye befisa nokuyishaya nangamatshe. Ubesekhetha ukucela empunzini yena uKhuzani. Mfethu ke ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho ngalo loludaba khona lapha kwi-comment section njengoba abantu benezimvo ehlukahlukene ngalo loludaba. Mina njengentatheli kaYouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.